Ish. Wemandla. Ngicela ungisize ungivukele bandla. Kodwa mfazi kamfowethu, usungaze ungivuse kabuhlungu kangaka ekuseni kangaka yini kwenze njani? Ngifuna ukuklina amandla. Ngifuna ukuklina la kwami ngingaklini. Hayi, usho kahle mfazi kamfowethu, vele ngicathi uzodasida lapha. Ngeke ufike la ngibe ngiqhubeka ngibambe i-hour lokugcina. Hayi umhlola ka James impela. Wemandla ngithi mina ngifuna ukuklina la kwami. Ngicela ungivukele. Hey madoda, hey ubafo ulithwele idombolo la. Angisazwanga ke idombolo elenze njani? Hayi. Bengithi nje namhlanje nje yazi ngiyahalela ngathi ungapheka idombolo. Oh, usahalela kanjalo ke ucela uthathe isishwaphana sakho uyongakhela amanzi apha empompini. Ngoba phela ngeke uhlale uthi dehle la ekhaya. Kodwa mfazi kamfowethu, wawayibonaphi indoda isempompini ikha amanzi iwaphatha isipampam ngekhanda, ha? Hayi kuyenzeka ke la ekhaya ngoba phela khale sami isicathula ngithi. Angithi cela ungisize uhambe lapha usho ngathi owakha lowo manzi lawo. Hey. Umuntu uphila libhotshozi sengizokwenza leyo phela ngincengile. Vele ucushisiwe mandla. Ucushisiwe angikwazi ukufunana emzini wabantu. Awushaya ngathi uyakhona ke. Akube zikhindi. Lingakuphi ibhakede? Lilapha emnyango. My. Ngcolisile nje futhi lana kuboli kunjani makunjena? Cha akahambe bandla. Bese mangikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Hawu khuzwayo. Vele Esiko kuyakuhlulwa samile. Cha ngiyamnyanya. Yakuhlulwa yini ubutshwala wena? Khona la emkhukhwini. Sawubona Somile. Sabo, sabo mfana wami. Bona nkosi yami. Emkhukhwini. Khuphuka mfana wami. Ematshotshombeni. Ilapho impilo esiyithola khona. Ube-ke. Ematshotshombeni. Hawu emikhukhwini. Bona emikhukhwini nkosi yami. Ematshotshombeni. Hawu baba. Baba uyaphila. Hayi, hayi angikho right khuzwayo. Umoya wami upetuka uphelile baba. Awukahle yini manje sekwenze njani? Akuyena lo mfana owumandla olala ilanga lize lingene shiqi esinqeni. Imaka. Usakhuluma ngaye yena uphi? Ngithi akahambe okha amanzi laphayana empompini. Nakhona ingoba kusho mina kuphela. Umfana yena wazi ukukhamisa nokulala kuphela. Akukho okunye. Ey mama usakhuluma ngokulala hey. Hey night shift ingigqilazile bo ngiyazela mama ngisafuna uyocambalala kancane lapha ne. Manje uzokhuluma nini nomfana ukuthi ahambe? Hey. Angazi mama mase ngivukile ngoba ngeke ngiyazela mina manje. Lungile, awusatholi nomncanyana okuya ethunjini baba ungakalali. Hayi ngeke mama ngeke. Uyolala manje ngeke le ndlela yinde ingigqilazile yo mama ngiyazela ngeke. Lungile-ke. Utshela uMandla ukuthi umbona bese ngivukile. Kulungile ngizomtshela. Kazi uMandla wayetheni lona. Dudlu. Awu sawubona mntakwethu. Awu ntoni yamanzi. Sawubona bhuti unjani? Oh, wazi wangibingelela kamnandi ngiyaphila. Sisi, mina igama lami nguMandla. Uyazi ngingathanda nami ukugwaze lakho. Oh hayi igama lami mina nguGladys. Bangibiza nje umgledane. Awu Magledane. Yini pho Magledane? Waloku uqalaza yini? Khona okukuthusayo wena. Eh? Oh oh hayi akho lutho. Ngakusiza. Oh, hayi khona impela ongangisiza ngakho. Bengicela ungiphe ama directions. Hawu, ama directions ayaphi? Ayi enhlizweni yakho mntakwethu. Hawu. Hayi phela ukuthi nje ufike kabi namhlanje ngibhizi kabi futhi nje ngiyaphuthuma. Hawu. Hayi wena Magledana. Kulungile ngiyazi ngiyabona ukuthi ubhizi futhi uyaphuthuma. Mungase nje unginikeze nje inombolo zakho ezocingo ngikuthinte ntambama. Phela khipha ifoni. Hawu, kanti uyadlala yini? Oh, madoda. Ngikufakele inombolo yakho. Nangu Dixon. Oh. Hey, madoda. Hayi ke, nayi inombolo yami. Awu, ngibonge. Ngifoneleke njalo. Hayi, ngeke Azodlala ngiyakufonela. ilotho la ngenamba yami. Hayi, ngeke ngikwenze lokho. Awudlala Simindlozi. Ayithi dlala Simindlozi. Hey madoda ipeni lami lisabhala umentshisi wami usaqhwiza. Simindlozi. Yazi khona ngisho ivoice lika 5 rand. Sawubona malume. Hawu hey bashana bami. Hey, Hey madoda. ish. Hayi bo kufundekile nje kodwa. Hayi mani Eh, bashana bami, mani bashana bami. Awu ma. Hayi bashana bami nase nibuya early kangaka yini kwenze njani? Eh malume athi phela kune school kune school trip esikoleni. So manje kuthiwa thina sisele kahle esigodukeni. Ngane ihambile. Hawu nini nisele? Nisale kanjani nanihamba kangani? Angithi uma nobaba bathe bona banayo imali. Hawu. Eyi, Kwakubi-ke lokho. Uyazi kodwa abashana bami niyabona ukuthi nizofanele nithole abazali abasha, eh? We mina ngale ngikade ngasho nje la ekhaya ukuthi kuyahlupheka. Hayibo. Kuyahlusheka. Hayibo. Vele. Uma wakukhuza ngalento yakho wena. Malume uphi noma? Hey, uma wakho usaphumile mshanami, ubaba wakho ulele la ubulawe night shift. Hayi. Yazi malume kunento engifuna ungisize ngayo kodwa. Hayi, ukuthi isibalo mshanami, hayi khohlwa luthe luthela. Ngeke ngikwazi ukukusiza mshanami. Hayi akusona isibalo. Into encane nje malume yazi. Kodwa bengifisa siyikhulumele phansi. Angifuni ubaba ukuthi ayezwe ukuthi Ah, ufuna ukuhleba mshanami. Hayi, lungile asiphumele emnyango mshanami. Hey, Na, ngani ngoba usukunake indaba. hey mshanami, azungiphatheleni. Incane nje malume. Bani usashintsha ipassword manje la? Hawu Mseleku. Hawu, Mamsomi. Yebo sawubona. Oh, icathulo ngingachaza. Okusho ukuthi ngithe mangivuka ekuseni amabhuzu wami angiwatholi. Ngiyacabanga ukuthi athathwe ilenja yasendlini uPopi. Ngase ngifaka nawo amateku. Yazi ukuthi Mamsomi wena you don't understand. Ngiyabona ukuthi uyaphuza ukungijwayela. Mamsomi njengoba ngibuka la mina ngiyachazeka. Yazi ngiyaqala ukubona i-uniform ye-security ukuthi ifanelana kanje namateku. Hawu ngiyabonga. Yo. And enye into vele bengithi ngisazokutshela mina ukuthi kahle hle lento yamabhuzu is not compulsory kuwena njengomuntu wesifazane. Ungayigqoka nje mawuthanda. Yebo ake. Ngoba usushilo ke Mseleku. Ayi kwazi kwakuhle. Ngiyabonga. Enye into ke mama engikubizele yona la. Okokuqala nje ngifisa uqale ngicompliment. Ngiyaqala ukuthola umsebenzi owenza umsebenzi ngokuyimisela njengawo Mamsomi. Hawu ngiyabonga Mseleku. Ngiyabonga. Ehe. Ehe phela ubalekile lo msebenzi kumina. Kade ngangifuna umsebenzi ngakho ngiyimisele nokwenza noma yini. Hayi ke usungitholile. Hayibo, I mean usutholile. Ehe. Enye into ke la Mamsomi. Abaphathi kade sine meeting ekseni. Into akade beyikhuluma la ukuthi ngathi kune opportunity yesikhundla esizoba khona. And bathe beyikhuluma lento ngavene ngathi esamamsomi. Hawu mina Buka istroke isikhundla. ngathi nje Hawu esamamsomi. Mseleku ngingasijabulela isikhundla phela. Mana ke kodwa ke before u celebrate ngoba into esasele ukuthi ngikwazi ukuba convince abaphathi ukuthi bavumelane nami ukuthi isikhundla sika Mamsomi. Ehe. Manje ke ngiye ngibe good ekuconvinceni umuntu if ngi happy. So sekuzoba kuwena ukuthi Mamsomi are you willing to make me happy? Hawu. Ukuze ngizokwazi ukuyokunegotiatela nabaphathi bakunike isikhundla Tshela mina wena Mseleku mina ngizokwenza noma yini. noma yini. Ehe na phela. I sure. Nginesiqiniseko wena ngitshela ukuthi yini. Yazi ke into engiyenzile la. Ngenze sure ukuthi le iphukuphuku ezokhuzwayo noxaba basebenza night shift ukuze thina sobabili sizoba sodwa nje kwi-day shift. Hawu kuyangijabulisa. Awuzohlale la ukuze ngizobe ngikutshela more ngale position. Ehe. Ehe. Yabona mama into ezokwenzeka. Uwena ozobe ushaya u5 la. Inkampani yonke le kuzobe kuziwa ngawe. Hawu ngathi sengiyabona nje. Eh kodwa mama wenziwa yini ube muhle kangaka? Yazi ungisebenzisa buthakathaka. Cha Mseleku kusho ukuthi phela nami ngafuza uma owayefuza uma wakhe naye phela owayefuza uma wakhe. Ehe. Hey yazi iyangijabulisa lento. Into ekhona ke la ngiyabuka ukuthi makuqhubeka isikhathi futhi ngizozama nokuthi ngiba convince abaphathi ukuthi bavane bakwenze CEO nje straight yenkampani. Hawu i-CEO. Istrubu. Hawu ngathi usudlala ngami ngeMseleku. Hawu ungadlala kanjani kodwa? Hawu hayi cha. Aha, uvalile ngithi umnyango. Ehe hayi ngenza isiqiniseko. Ngiqabule kancane. Malume. Mshanami, yini wangibizela emakhoneni nje? Kwenze njani? Ya malume ku kunento engifuna ungisize ngayo yabo. Manje kunemantombi enginama crush kuyona. Manje ish ngifuna ungifundise ukushela. Yes, yes, yes. Hey, mshanami, usufuna ukuba indoda, ne? Awu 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 ume kancane. Wakwashela ke nje ukushela ke nje kona. Ah malume angazi ukuthi kuze kuyangihluleka mina amantombazane avele angiphoxe. Ufike kangqingetsheke mshanami, ufike kwaqathatha. Kanje malume. Kunjalo mshanami, lalela ke mshanami. Uyabona ke umalume wakho uneskill nje esodwa vo. Isiphi usitshela malume? Hey, ngikutshela ukuthi yazi manje nje kade singwinisa manje khona omunye antiza lakho nje kade ngikhuluma ngale nale likhoneni. Hayi ngawina ngaso mshanami. Isiphi usitshela malume ngicela ngizoma phela malume yozingixoxele phela mina malume. Lalela ke mshanami. Uyabona uzothi uma uyibona intokazi. Yeah. Phuthume kuyona. Uthi sorry kancane sisi. Uyazi nakhe ngathi ngiyaduka. Ngicela ungikhombise ama directions aya endaweni ethize. Angithi uyezwa. Uzobe sethi yena abubhuti ama direction ayapi. Mawusuthi ke wena ke la usugadla khona ke mshanami. Usuthi ke wena ama directions aye enhlizweni yakho mntakwethu. Ah, umshanami uzobusuwinile. Make yazi nje ama direction ayaphi. Mina ngithi mina aye enhlizweni yakho. Ah, umshanami uyezwa nalokho. Kanti kulula kanje ukushela. Wazi wangithokozisa mshanami. Hey hayi No malume ngeke. Angeke malume ngeke mfana ngiyadala ngeke malume. Uthando vele. Mshanami ma, ngizobe ngigadile mshanami khululeka. Hayi, khululeka malume. Ngibona isikile. Hayi danke malume. Hayi hamba kubona mshanami ngena kubona ngena kubona. Malume, malume. Cabanga nje ngibonile uza ngala uSinike. Usumbonile? Eh uza ngala. Ungabusamiyeka shona kuyena mshanami. Nangu. Hey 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 khala kuyena mshanami. Khala kuyena wena man. Kushaya lokho. Sabona Sine. Hawu yasihle. Ukephi uThando ngifuna ukuxoxela nge-school trip bekumnandini. Sine uma kancane indaba zama trip noThando mina ngifuna ukukhuluma nawe. Hayibo ufuna ukuthini wena kumina? Cela ungiphe ama direction. Ama direction ani cause ingakini lana obvious yawazi ama directions. Wena into efaka uyayifuna. Ngabe ufuna ama direction ani e Colgate elunginukusela ngomlomo suka la. Malume. Malume. Yini mshanami kwenzekeni? Ayanqaba Sine. Utheni kanti wena? Uthi angifuna i direction yakho Colgate. Uthi nginokumlomo. Awuthi ha mshanami. Hey. Malume. No, mshanami, asambe ngempela siyithole i-direction uyothenga i-Colgate. Yini wakhala manje? Amtshela baba afuna i-Colgate. Ah, mshanami ngizokuqoqolotisa kweyami mshanami, ngizokuqoqolotisa kweyami. Ungicebeke ukuthi ngiyaphuza emsebenzini wena nentshebe enyanyisayo. Phela ngithi inkampani yakini le. Hayi yabona kumnandi. Lalela okhuzwayo, lalela okhuza ikhuzi. Ungathi ngisebenza kabuhlungu la emsebenzini. Yikho ngihlala ngiphuza. Usome angisamboni. Usome angisamboni. Nimxoshile. Uma uMamsoma akasebenzi night shift, ngicabanga ukuthi uMamsoma usebenza night shift. Hayi, phela sengikhathele ukubukana nalobuso bakho obubi. Ubuso bakho lobo bunentshebe engagezwa. Ubogeza wena, ubogeza wena. Okay, phela uma unenkinga nalokho, uhamba utshela umphathi wakho ukuthi akufake kwi night shift. Angithi umzala wakho. Angazi ke njengoba usaba ukusebenza ebusuku wena ukuthi uzokwenza njani. Uyimi gwala. Yimi gwala khuzwa, yimi gwala. Hey mina ubhuti uyibheke leyo nto leyo, uyibheke leyo nto leyo. Ma, kwenzakalani ngathi ngikuneze imali ngithamba uthenga ama plate laphayana. Angithi kwakuwena obalekisa kwengane la ubuye uthi uyasaba. Hayi, phela abantu bale ndawo bathwele. Manje mina nganginqene lokho ngidinwa amagondwane athi abantu abathwele. Oh, hayi. No, ngiyakuzwa ke, ngiyakuzwa nkabi yami, hayi. Hayi akuhambe kuyozwa nawe ukuthi uzothini umphathi wakho laphana. Angeke ukuthi indoda enjani kodwa yona le esebenza esaba ukusebenza ebusuku. Ufuna ungitshela ukuthi ngindoda enjani? Ufuna ungitshela ukuthi ngindoda enjani? Ngiyindoda mina enganawo umfazi omenza isilima, indoda futhi engakhulisa ingane ngazona ezazo. Wena ukhulisa ingane yona yakho wena futhi umfazi wakho ungensilima khuzwayo untini. Ingakho ke wena ungeke uzube namfazi nanezingane. Uyogcina ngalesandla sakho lesi usebenzisa masuyolala. Ubani okwamuza ukuthi ubulawe mhlambe ingcwapha? Ngiyayibuzela nje. Owani othi ushonile, ithuna ubulawe ingcwapha. Hey kuyaphilwa ngapha, kuyaphilwa ngapha. Kaphilwa ngapha mina ngoseNewcastle ngiyakwazi lokho. Hayi, no, ngiyakuzwa ke nkabi yami. Manje awusho uzothini kumphathi wakho laphana, isiphi isikilo ozosebenzisa ukuthi usebenze night shift? Angigula. Angive ngigule manje. Ngifuna ngicela umphathi ukuthi sacela angifake ebusuku nosomi wami khona soba kanje. Manje ngigule vele. Into ngizodinga ngizoshaya ngizoshaya i-double shiftness. Hayi, okay, ngiyakuzwa, ngiyakuzwa mngani wami. Hayi, good luck. Ungaphoxeki ke lapho. Themba mina. Ah, mphathi, ah, ngiyabuya ngiyabuya ngalokhu. Oh, usuke i-character. Ngiya. Ah, mphathi, indoda ngiphethwe ikhanda. Hayibo. Ah, mphathi. Oh, Xaba. Hayi. Oh, Koko. Hey ngena. Hawu, uyaphila mzala. Uphi mzala wami? Phila mzala wami ofresh. Ayi cha, mhlawumbe umuntu uphephezela uboya mzala. Awungitshele Xaba. Kanti wena uwedwa ufuna ukukhuzwa kangaka. Kuwanganga ngikutshela ngithi musu ukungibiza ngomzala sisemsebenzini la. Ah, ngiyaxolisa mphathi wami. Ah, ngiyaxolisa mphathi wami. Yazi ubuhle uphethe ivukulu wena. Ngiyaxolisa mphathi. Hayi man nonsense ayikho into oyixolisayo ufunani la? Ngiyakhula. Ngiyakhula. Bangicela ungisize ukuthi ngihambe ngiyolala kancane. Ukuze mangize ngizongena night shift noma msomi. Ngiyakhula ngiphathekile. Angikho right. Ugula uphethwe yini? Ngiphethwe yini kambe vele? Ngiphethwe yini kambe vele? Ngiphethwe uNkulunkulu wami shamba ngiphethwe yini kanti? Ngiphethwe isilungu. Eh? Ngiphethwe yini? Ngiphethwe ikhanda, ngiphethwe ikhanda, ngiphethwe ikhanda. Lalela. Yazi ukuthi lento yakhe yokugula ngekhanda ayiqali vele manje iyaqala usemncane yakhula nawe vele ukugula ngekhanda into yakho kodwa njengamanje mina into ekuphethe ngiyayibona uphethwe ibhabhalazi Alutho That mphathi is wami. why umfoma kanje kuphume isitrong Lutho mfowethu, ukuthi lesi sisu sibuhlungu. Awu understand, sibuhlungu isisu sibuhlungu. Sekuyisisu futhi manje washintsha ukudla epletini kade kuyikhanda. Uyabona isitori sakho awusazi. Ngiyagula, ngiphethwe isilungu. Awu yini, ngiyagula kodwa. Ngicela ngisize la emsebenzini. Hayi man ukhuluma inonsense wena. Awungitshele ukuthi ke ucabanga ukuthi ukhuzwa uzomshiya nobani? Ngangibuzile ngokhuzwa amadoda amadala nababhebhekene lentshebe nomfazi amansilima. Ngibuza ngokhuzwa nini? Ngiyagula, ngicela ngisize. Ngiyagula, ngiyagula. Yabona Xaba, ngizokhathala ilento yakho. Wena ufuna ukuthi ube umazenzele la. Ngazi ukuthi awungihloniphi ukuthi ngumphathi la. Yabona mina ngizomtshela umalume ngoba ucabanga mhla anginawo amandla okuxosha. Ngizokuxosha ngimtshele futhi umalume ukuthi ngikuxoshile ngoba uyisilima. Ngiyokhathala lento yakho. Mzala, mzala siwumndeni, unguyibheke leyo nto leyo ongithethisa kangaka. Ngiyagula ngisacela ukuhamba. Mina ngizongena i-double impact. Ngizoyenza i-double impact ngingene manje ebusuku phinde ngingene ekuseni ngoba ngibambekile ngenzela ukusebenza nomamsomi ukuthi ngibe right. Ngiyacela. Ngiyacela ngiyakuthanda yasho. Bye. Ngiyakuthanda bye. Ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda bye. Bye mzala, bye mzala, bye. Ngikubona kusitanga mzala. Phezu kwamapha amaqhinga lo. Hey, yabona futhi. Hayi ngangena enkingeni. Oh hello my Glady Glady. Sawubona kahle njani? Awu ngiyaphila my Gladys uyazi indlela nje osongibingele ngawe yazi inhliziyo yami yabe yathi nje coso lolo. Awu phela kufanele. Madoda. Hayibo, wemandla yazi ngiyayibuza la ukuthi kanti uhlalaphi ngoba angikaze ngikubone nje ngala. Oh hayi ngivakashela ukhuzwayo ukhuzwayo phela umfowethu. Ukhuzwayo yena yedwa lo wentshebe. Ukhuzwayo lo hleze balisa. Yena impela. Hayi cha. Mageli Glady sisa lapho nje uyazi lapha endlini akho muntu and angazi noma mhlawumbe singakwazi nje siyohlala ngakhona bese sithi ukuphola kancane. Hayibo, lalela ke uzokuyibambe lapho ke. Uthi nje pause and stop it ngoba nje umgledana ngeke azakwazi. Hawu badla shame ngiyabonga. Ngeke ngize ngikwazi. Sesingamane siye kwami ngoba phela umgledana unekwakhe. Siye kwakho? Eh. Ayi kancane nje Magladys. Awunayo yini indoda? Hawu Mandla. Usho ukuthi usungangifica nje ngiyintombi yakwabo ngiphelele nginje ngifice nginganandoda. Hayibo. Ikhona indoda. Eyi, ikona-ke phela ukuthi isebenza le kude. Uyabona nje ngikhuluma nawe sekusiphele 6 months ahamba. 6 months? 6 months ahamba ngihleli ngedwa. Hayi, okungenzeka yazi ukuthi phela wena usawuthinthanqa. Uyazi phela wena ufile indlala. Hawu manje. Yini manje usukhuluma kanje? Hayi, yamanqoko wena makledi kledi. Asavele. Hayi, asishone ngakhona. Simindlo. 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 Awu nango kudala. Yabona namhlanje suku kuyagqoka isiqabulo. Awukahle wexaba. Angizoqabuka. Awukahle sekwenzekeni manje? Hawu. Kahle wena. Into engayisho kona ukuthi iyobonana ke mayisibonana. Lungile kufuza wona entshebeni kayo. Boy. Ngiyahamba manje. Ngiyahamba manje. Usuyahamba utheni kumzala wakho? Hawu, lisebenzile phela icebo leli lami lokuthi ngiyagula ngiphethwe isilomo. Ungikholiwe umzala uthe uzongifaka ebusuku noma msomi mina ngiyongena night shift i-double impact noma msomi ngizomqabula. Ngizobe ngimngena nje ngihambebeba. Akashongo ukuthi unendoda lowo muntu njalo. Hayi musungiphaphele nebhebhene letshebe ninukayo wena. Sala wedwa la usebenze. Mina ngiyongena noma msomi ngizobe ngidila nebele lethi. Ngisukuba nomona ngizobe ngidila nebele lethi. Hayi kulungile kulungile mngane. wami. Nangokudali uza ngithengela izimbali. Oh wazangiphatha kahle umuntu wami. Ah labo. Hayi, oxaba madoda. Hayi kulungile mngane wami ngizokubona. Woo! Hawu makledi kledi. Hey! Awu, awu. Hayi, mandla ngeke. Usuqedile njalo. Hawu, ngoba ngithi igama lakho umandla nje lamanje awasebenzisanga ngani-ke la. Makledi kledi inyongo imngenhla kanti nelanga la eminyango likhipha itshe emkhovini. Hayi. Shuthi ke uzohlala la. Uzochatha. Uzophalaza. Kusho ukuthi nje uzohlala la ngoba phela ngisakudinga. Ngikhiphele leyo nyongo. Oh hayi. Kusho ukuthi ngisazophinda ngibuya ngithi. Ubuyo yapi ngoba wena uzohlala lana. Phela mina ngisakudinga ngiyasho nje. Hayi makledi ngicela ukuthi ngike ngishawe umoya kancane lapha eminyango. Hayi umoya wanayi ifeni lapha ungayionisa ifeni ushawe umoya usufuna ungibalekela yini mandla. Hayi lutho makledi kledi. Hawu nazo-ke good. Hawu phela ngifuna ukuthi nje la kuze kuse ngifuna kuse nje kusebenza impela. Kuze kuse. Mandla wathuka manje uyisholo wena ukuthi lana mina ngifile indlala so nginikeze lento engiyifunayo. Vele kusetshenzwe la. Hayi ngizozama ukukunika. Hawu. Ihlo lokhozi security service singakusiza. Yebo sawubona mphathi mina uMamsomi. Ngafonela wena mama yini usumkhumbule nomfo kaMseleku. Cha bengithi ngiyakufonela ukuthi ngikutshele ukuthi namhlanje angiboni ukuthi ngizophumelela emsebenzini. Ngiyagula. Hawu, awukho right yini kwenzakalani mamsomi uphethwe yini? Yebo ngicabanga ukuthi ngiphethe umkhuhlane nje. Yo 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 no mamsomi ayikho inkinga ngingasuka la manje mhlambe ngize kuphuthumisela amaphilisi. Hayi cha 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 ungawalethi akhona amaphilisi enginawo la endlini. Eish okay mama. Kodwa ke mhlambe sengingadlula nje ngizokuchecka lapho mangivala ishift la. Hayi lutho Mseleku kulungile ngizobona kusasa ukuthi ngizovuka nginjani. Oh uzoba right. Hello. Somi? Usithengile isitolo? Usithengile. Khale. Oh love you Somi. Eish yabona kodwa. Hawu, baba. Sobuyile. Hey. Mama. Hey awudlali u3 hours okuwalk. Hayibo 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 cishe ngabanjwa abafana inkunzi la. Ehhe. Ni right kodwa nezingane zami la. Hayi siyaphila njani nina? Hayi no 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 right. Awukahle yini lena ebuka la? Sibuka igeneration. Oh. Hayibo. Umfowethu usahambile yini? Hayi lutho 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 isuitcase lakhe lisakhona lapha ekamereni. Oh, manje akashongo nje ukuthi uyaphi. Hayi lutho kanti futhi kade hambile yazi unesikhashana impela. Umalume ushilo nje ukuthi khona ante amshelile la. Hayibo Sihle, indaba engaka. Okahle, ukwaze lapho nalokho. Ukwaze lapho nalokho. Ungitshele ukuthi ukushelwa kanjani uthe le anti le la skills asebenzisile iwona amunisile uzathule le anti. Uvele wakusukela nje wakufundisa leyo mkhuba le. Yimina emcelile ukuthi angifundise ukushela. Hey, nayi imhlola bo. Uvele wakufundisa ukuthi wena ucelile ukuthi yena akufundise ukushela. Ngibe ngikhona mina. Awucelanga ngani mina? Kodwa Khuzwayo iyona nto ongayisho enganeni le. Kunokuthi ingane ifocus esikoleni uyifake emantombazaneni. Nayi khona. Wena Sihle. Xaba mfowethu, xaba. Hey Khuzwayo. Hey wayibamba mfowethu Khuzwayo ukahle kodwa. Hayi ngiright bafo awukahle. Ithini night shift lapho no somi. Hayi akangenanga le nje mfowethu ngedwa la. Ngedwa la mfowethu akangenanga. Awukahle. Uchaza ukuthini manje? Hayi mfowethu kuthiwa uyagula le nje, kuthiwa uyagula le nje. Manje wakhuza ngiyasaba. Imake bafo uchaza ukungitshela ukuthi uhleli wedwa lapho. Hayi bo uyangihleka Khuzwayo. Uyangihleka Khuzwayo mfowethu. Bafo ufuna ngithini mina xaba ngoba phela mina ngihleli nomndeni wami la ngihleli nezingane zami nomfazi wami la ngenze njani? Khuzwayo kulungile lezo lento yenzake inkosi yakubona Khuzwayo. God is looking for you mfowethu. Iyakubona inkosi Khuzwayo mfowethu yazi. Ukuze makuthiwa owayifa sakona kuzoyiqaqa kona ngithi. Kulungile Khuzwayo yazi. Khuzwayo. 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 Hey man fuck. Fuck. Nami ngumuntu.